Ukuthola ezakamumva ngokwenzeka njengamanje sixhumana nentatheli ezindaba zeSABC uSimphiwe Makhanya ohambisana nomthwebuli wezithombe uNdabezinhle Khumalo. Simphiwe sikwamukele endabeni zasemini. Ngaphambi kokuba size emoyeni usitshele ukuthi impilo yenu isisengcupheni manje. Sekunzima kini ukusebenza. Benise showe enyakatho yekwaZulu Natal sitshele ngenifike nakubona khona. Silindo kuhle angibingelele kwena bese ngibingelele nakumbukeli wezindaba ngisho impela ukuthi besiseshowe namhlanje nalapho ke isimo siqhubeka nokuba manzonzo khona ngentathakusa namhlanje silindo kuhle kube nezigameko lapho amalungu omphakathi abengene enxanxatheleni yezitolo khona lapha eshowe azidapela ngikhuluma ngeingubo zokugqoka ngikhuluma ngotshwala ngikhuluma ngokudla ikakhulukazi ngekhathi zasekuseni nalapho kudingeka khona ke ukuthi amaphoyisa abizwe ukuze azokwazi phela ukuxazulula lesimo ebese sibukeka impela ukuthi siyaphuma esandleni afikile ke amaphoyisa oqala silindo kuhle kepha ahluleka ukulawula isimo kwase kudingeka ukuthi kuphinde kubizwe namanye amaphoyisa ukuzokwengeza isibalo ke samaphoyisa abebonakala lapha nalapho khona amaphoyisa kudingeke ukuthi aze asebenzise inhlamvu zenjoloba ukuhlakaza isixuku kwase kusokuboshwa ke abantu abatholakale impela bebanje uqotshweni ngamaphoyisa bentshontsheke impahla ebezilapha esitolo esisenxanxatheleni yesitolo lapha eshowe silindo kuhle engakubikela kona nje ukuthi mase sidriver ke sesibuya ngenxa yokusabela ke impilo yethu nathi nokuphepha kwethu umgwaqo okuwona omkhulu oya ngapha enyakatho yesifundazwe N2 uvaliwe cishe zonke ingcenye akukho lula neze ukudriver ke kulomgwaqo ngenxa yesimo sokuthi amalungu omphakathi avimbile ke lapha ngamathaya avutha kwezinye indawo nangehlahla emgwaqeni ukuvimba ke ukuthi kungabe lula neze ukuhamba kwezimoto njengoba ngikhuluma nawe nje siseThekwini silindo kuhle kuthule la sikhona kepha engaqinisekisa nangakutshela umbukeli ukuthi uma ngabe uya ke ngaphakathi enkabeni yedolobha isimo asisihle neze ukuthula ke kweTheku la ngikhona kuyinkomba zokuthi impela ngempela yonke into eThekwini imethaqa akukho ukuya phambili futhi akukho ukuya emuva sinjalo ke isimo silindo kuhle njengamanje lapha esikhona eThekwini kuleli qophela ngazi nokuba uza kwethu umlondi Hadebe uzokwazi ini ukusizwa ngibusela intambo kuyena ngizwe ukuthi lapha enkanise khona yena sinjani isimo. Asibonga kakhulu lapha kuMakhanya silapha eSpringfield eThekwini kanti nalapha eThekwini kusaqhubeka nokuthi abantu bazidapela ezitolo eziningi lapha endaweni njengoba amaphoyisa eke azama ukubahlakaza kodwa nje ngizoke ngiphume kwishot ukuze nibone ukuthi abantu bathatha kanjani abantu kulezi zitolo basazidapela yona ifurniture bazidapela kona ukudla amaphoyisa ke afika lapha aqhumisa ibham afaka nayo i-tear gas kodwa ke abantu bazange bagqize qakala lokho ngoba babalekile nje isikhashana esincane babuyela khona phakathi ezitolo njengoba ubona ukuthi lapha yana basalayisha kanti nathi siyintatheli lapha sibe nenkinga endaweni yakamasho size sabaleka khona ngenxa yokuthi bese sisatshiswa kuthiwa bethi bazosidubula futhi bazothatha imoto noma i-equipment yaseSABC ingakho ke siye sashiya kwamasho nakhona isimo kwamasho besingesihle ekseni lapha yana estation njengoba bekushiswa indawo lapha yakwaShoprite Checkers kanye nesitolo sasesipana khona bagqekezile bathatha impahla okumangaza kakhulu ukuthi lezi zitolo zombili ziseduzane nekamu lamaphoyisa akaDurban Metro nesingabonanga ngisho elilodwa iphoyisa ngaleso sikhathi kwenzeka lesigameko asibuyisele itambo ngakwena estudio.